La ekunenkulumo yami khona regarding udaba, mhlawumbe abanye baliqala kumhla ka-15 kiwe Moses Mabhida. Let me give a bit of a clarification what I was saying there. One, akaze akukho la engilwa khona noNxamalala. Akukho futhi la kuthiwe khona kuphucwa uNxamalala i-organization, kushuthi sekukhona omunye okhona. No, akukho futhi la kuthiwa khona uNxamalala akasesiyo president we-MK. And you can hear from all corners, even those that are calling, befuna more clarity, because mhlambe bayayithola baphinde bashiye kancane. But most of the people who are voicing out imbono yabo babonakala bengakaze belalele at all. There are people ke abane tendency yokuthi ezwe inkulumo umuntu ethi bese ngafuni ukuyilalelela yena ukuthi ithini and iqonda ukuthini. Okay, ake ngiclarify la. One, I'm behind uNxamalala 101%, not even 100% if there's such a thing. And number two, a reason for saying i-organization ayisenzi lokho okuyikhona ekuvunyelwene ngakho, ilidwa uNxamalala ekhanda, hayi ukuthi akwenziwa uNxamalala. UNxamalala kumphunyukile because abantu abaseduze kwakhe, the so-called office, in as much as there's no office per se, the very same people abanyove ngesikhathi ephethe as a president, abamfake ehlathini, so to say, in most of the things la ayithola khona nama cases khona or kunama litigations amaningi khona, it's because of the very same people. Sithi laphaya akube uyena uNxamalala owenza izinto ngobuso bakhe qobo, kungabi incwadi esendiwe kuthiwa it was signed by ubaba, kungabi amagama afika nabantu as third parties saying uthe ubaba, because lokho has led us into deep, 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 angazi ngizoyibiza ngani. Ayikho into eyaziwa ngayo i-organization ye-MK ngaphandle kokuba seyinkantolo. Ever since kwakukhankaselwa the two thirds majority, everyone uye wafaka iy'mali zakhe, wonke umuntu abalalanga, abanye they lost business beqinisekisa ukuthi uyahlala lo government ukuze izinto zenzeke ngendlela. Abanye bashiya imisebenzi yabo begijima ukuthi befuna ukuqinisekisa ukuthi i-organization iba right. Abanye even lost their relationships because ayikho enye into abeseyikhuluma ekhaya, because everyone ubelifuna ushintsho, waqinisekisa ukuthi i-organization iyahamba iyovota futhi iba kwizinga ekulona. Well, unfortunately kwenzeka ezinye zezinto engeke ngikwazi ukuthi ngiyichaze la. So we are saying, or we were saying, because at least some of those things are happening after ukukhulumisana, well, angeke ngize ngichaze much. The organization Umkhonto Wesizwe Party ufonywe njenge constitutional monarchy. Go and search what is constitutional monarchy, where uNxamalala himself, uma ke kuwukuthi niphikisana nokushiwo yithi that you don't know as our faces, mhlambe kubuvela ebusweni, uNxamalala himself ubekusho kini ukuthi i-organization uma ngabe uhulumeni ozobe usuholwe Umkhonto Wesizwe Party uphatha, kuzoqinisekisa ukuthi iphalamende report somewhere, and bebengeke baqhamuke sebesephalamende labo bantu. Already they were there la ekukhulunywa khona ngobukhosi, ubukhosi obuhlukene ngey'gaba zabo. Most of ubukhosi ke sikhuluma ngabo, obunye aburecogniziwe from other provinces, bukhona oburecogniziwe, but khona obungarecogniziwe from other provinces. As a result, bonke bagcine beba umbimbi ngaphansi kobukhosi bakaZulu Natal, bekhuluma ilanguage eyodwa. Sithi ake siqhubeke siphushe le agenda esikhuluma ngakuthi okubalulekile for now is to make sure ukuthi siyafika ku government, then the rest sizokushintsha. And kunama drafts even way before that. Amalungelo ke. Uma ngabe ukwi-constitutional monarchy, amalungelo amanye akhona abalwa khona ukuthi you hold formal powers okukwazi ukuthi udissolve iparliament uma ngabe ingasenzi ngendlela, because that's where you report. The royal upper house isinamandla, because njengoba bekhona parliament, whatever they say goes, whatever the president say goes. Okunye okungale kwalokho ukuthi lowo muntu use-accountable kubani makwenzakalani. That's why sinenkinga ekhona kuma-political organizations, yet the very same people who are there, they are representing ubukhosi nama-subjects wabo, bekhuluma izwi lokolanda umhlaba wabanikazi bomhlaba. And also kwi-constitutional monarchy, there's i-royal assent to ama legislatures. Uzoyibuza umbuzo owodwa ke wena ongekho eduze nobukhosi noma wena ongekho eduze ka-government ukuthi why there's i-guard of honor. I-guard of honor ile isishayamthetho esivula kuqala isilo before size sivulwe uhulumeni, because that isuke acknowledge ukuthi kahle kahle obani abanikazi bento ekukhulunywa ngayo. So we see that a lot in KZN, maybe in other provinces that doesn't happen. Njalo uma kuzohlala isishaya mthetho, uma ngabe seqedile uhulumeni konke akwenzayo, there's i-guard of honor nokuvulwa kwephalamende by ingonyama, ukuze okunye okulandela, because kahle kahle lo hulumeni ubukhosi abukwazi ukuvela kangako kuma politics, but kunabantu abasuke bethunyiwe ukuthi bayoba i-voice of the voiceless. So ukufonywa kwe-organization, ngingabala ezinye zezinto ey'ningi khona, ukufonywa kwe-organization ubulandela leyo mgomo ukuthi isisiphunyukile into esikhuluma ngayo. And ngebhadi even kuma political classes, they abana background yokuthi kahle kahle why are they even there. Abantu abakhuluma khona kuya ngokuthi nje ube activist, waba namandla, waba nabantu abakufavorayo, waphusha whatever bukade ukuphusha and wakwazi ukungena kuma position are critical up until you get to the actual work usu government ke manje, then you get to see ama politics wakhona. Zibuza into eyodwa ukuthi why our government injected so many billions in our rural and township development, but njengamanje abantu bakithi bona balwayo balwela ukuthi akube yibona abahamba bayofaka bayobhalisela ukuthi barun ama-spaza shops. Bane-property laba bantu, banamalungelo. Ugovernment yena, our own government lo orulayo, uthe there is budget for our people, but then again siyithola sinenkinga yokuthi fanele sibangisane nabantu bokuhamba in our own land. Mhlambe enye into, sinenkinga yokuthi people abahlala emalokishini, people abahlala emaflatini or abahlala emadolobheni, they think they are far better than abantu basemakhaya. Whenever you speak ilanguage yeland, they really don't understand ilanguage yeland, because bona vele akanalo ngisho iklabishi kwi-backyard yakhe, akayazi ivalue yokutshala. Wazi ukuthi yena imali yakhe mayi-injecte eWoolies or wherever la akufanele abonale khona ukuthi ushopha ukudla okugrade A, angakwazi nokuthi kuthengwephi, then useyibona ukuthi use-right lapho. What about omama bethu abaney'makethe abatshala emakhaya? Siney'tolo nama-brand amakhulu next to our villages la uthola khona ukuthi bakhona oSpar, bakhona oShoprite. Ubani osupply ukudla there? It's the very same communities ekufanele ngabathola lokho, hayi ukudla kusuke kuphume ngaphandle. Just like yesterday, I'll say yesterday, uGeneral uMkhwanazi unibonise nonke ubhontshisi ophuma eBrazil, ufike usufike nama drugs la. Ziningi izinto that are not necessary for us ukuthi iphume zize zilandwe ngaphandle. Ezinye iphuma from our own province or from our own country, zihambe ziye ngaphandle, ibuye sesidayiselwe thina seziyi something else abangenazo even from kulawo mazwe la. Khona amazwe angenawo ngisho umhlaba at all, but they are wealthy nga very same agriculture. When we talk agribusiness, sinenkinga yokuthi abantu, they think it's just ukutshala nokufuya iy'nkomo noma ney'nkukhu or something. Agribusiness goes way beyond that, and that's why we should be benefiting as abanikazi beland. Minerals ethu sibulawela wona, minerals ethu, they are flooding people in our own country. They are confusing us, they are confusing the system, they are confusing everyone because of what we have thina as natives of this country and natives in Africa. Zibuze nanokuthi why i-African Natives Congress yafanele ishintshe to African National Congress, Inkatha Natives Party yafanele ishintshe to Inkatha Freedom Party and others. Laba bantu aba-infiltrate our own organizations ekufanele ayothi voice out our things, ibona laba abafaka this whole confusion kubantu, ukuthi noma usuthi izinto uyazilungisa, baba-confuse, babaqede, because abanye bethu abasuke bengathi bayalida phambili already bona abatargethwayo, bese kufike kusetshenzwa ngabo. I'll go to into engimentionile la ukuthi yes, we the application esilojayo, but we are saying, because that's the language now our very same MK understand, because ever since ibe khona, since day one, ibhizi nama court cases. Yes, okunye kubalulekile ukuthi bakwenze, but into yokuqala kwakufanele ngabe iyenziwa is to change the constitution. Kukhulunywa ngamabhili, kukhulunywa ngayo yonke into, nibhizi nidlalela emthethweni, the very same mthetho esithe siyowushintsha. Abantu abangenile eParliament, abanye bafike ba okay because bayahola manje, let alone ukuthi obani abangenile eParliament. Sebengenile ke, why niqale phansi niphula umthetho? Because umthetho, you had 24 hours to change ama list, naphinde nano 3 months to change ama list. Manje akekho umuntu ozongena eParliament between now and end of June. Kunabantu, like right now, in the very same organization, abasekhaleni le organization, abakhankasa ngalama positions. Ayikho into ebuhlungu njengokufonelwa abantu beqale phansi ukuthi, "Mntwana, safaka imali zethu, we verified ukuthi ba legit yini abobani nabobani." Uma ngabe sigijimisa i-MK Party, serious investors, abantu bebe print ama t-shirts for the organization, abantu bebe benza the i-branding to make sure ukuthi i-organization iyenza, abantu bebekhipha iy'moto zabo, abantu bebe accommodate abantu bebekhokhela ma-keys, sounds and everything, ukuqinisekisa ukuthi i-organization iyaphusha yonke into. Abantu were printing, like abantu, i-organization iprovile ukuthi abantu bayaqasheka manje, because ngesikhathi kuphushwa ama-campaigns for i-MK Party, abantu from the grassroots, people could sell from the street, people could do things, bekwazi ukuphila, bekwazi ukulala bedlile, could sell food from ama-campaigns. Abantu, ibingekho ingane ebilala ihlwempu, because abantu, they remembered ukuthi ubuntu busho ukuthini, athengele umakhelwane ukudla, enze yonke into out of the goodwill, ubuntu ebesivele sinakho before trading. We used to trade into ngento, we used to trade umuntu into angenayo, ngunika inkomo, unginike isaka labhontshisi. Like sikubonile lokho kumaterialize kakhulu ngesikhathi campaign organization, abantu banikela, benikelela amabhasi, benza yonke into. Well, kunabantu ababenza izethembiso nalabo bantu, uma ingasamitheki, yaqala phansi inkinga. One, kunabantu ebebe-decampaign at the very same organization, today basekhaleni, baseqhulwini le organization. What about those abasuke nayo phansi? Ngitshele, for almost 5 months, 6 months, 'cause bayaze ngo-December 16 bona i-organization, up until kushaya ama-elections, they were giving their all. And we are not saying wonke umuntu bezothola umsebenzi, but the very same people abayithole bengena emapositionini nasebakhokhela, ibona bathema kungena bona bavala iminyango for the very same people abababeke khona. Nginemqingi emngaka mina yoma proof of payments, abantu bekhokha kwi-organization, monies that were not declared, ezidliwa ama-individuals. Nginemqingo mina ye-proof of ama-payments enziwa abantu to the very same people that are very close to uNxamalala, abafika ngegama elithe ubaba uthe as long as umuntu esethola isithombe, umuntu ofikile wafika ethi ufuna ukubona ubaba, whether ukhuluma into ekufanele ngabe iqediwe implementwa, isize isizwe. Remember one thing, uNxamalala is the political head. UNxamalala ngokwesintu ekhaya uyinsizwa eyibutho lesizwe sakaNxamalala. UNxamalala ubaba womndeni wakhe, but uNxamalala kanawo umhlaba. Uma sekufika the investors azothi azobona ubaba, yes, angene ngobaba, but uma ngabe ubaba esebiza abantu abaseduze kwakhe ukuthi, "Sibani bani, ngithathele nabo ama numbers, make sure ukuthi laba bantu kuyenziwa follow up ukubona one, laba bantu abafikile as investors in our country and in our provinces, beze kubaba, bafike." Bafika be-clear ukuthi benze njani, bafika with their business plans, baney'mali zabo and everything. Kuthi laba bantu la abadlala ngomsebenzi, of which ngabe sina over 200 million, I mean 200,000 wabantu already abangena emsebenzini. Uma ngibala abantu abebefuna uku-investa kuma-factories, abantu abafuna ukuvuselela ama-factories asewile, abantu abebefuna uku-investa la koma-harbour, abantu abebefuna uku-investa emhlabeni yasemakhosini emakhaya, abantu abebefuna uku-investa ko-refinery business, abantu abavusa amagaraji njengoba ewile, abantu abakufanele ngabe benze njani, those people, they paid to see ubaba, to get a picture with ubaba. They paid to gain access to baba. What happened after that? Laba abantu abathe behlele eduze kababa, they followed those people and kept on promising them. Abanye benze ngathi bekhulumile, "Yes, the building," ahamba ayoshutha kuyona, "Yes, the building," kuthiwa, "You can get this building." Angenayo ngisho i-access kuyona leyo nto. ODube Trade Port, other buildings, kunabantu abayibulale i-organization ingakafiki indawo. So the reason why we were saying ayinxamalala inyama ilahlekile, kunabantu again, njengoba kukhankasela umhla ka-15, abaqale phansi with those shenanigans. They are pushing so much that uManyi, I'll make an example ngoManyi again, uManyi ukwazi ukukhuluma ngokuthi there's umsebenzi wabantu abawu-10 ukuvala those portfolios, ama-members ane-litigation in court, the very same members ubabathumele uBarnabas ukuthi akayo-negotiate ukuthi lezo y'ngane y'buyele eParliament, the very same members athe uma ngabe befika oDuduzile bethi ubaba uthe abaxoshwe laba abawu-18 abaxoshwayo, kwaney'tori ey'nkulu ey'ngaka, le genge ewu18, wabuyela uMjadu yedwa, wabuza ubaba ukuthi ubani uthe xoshana osibani bani, athi uSihle mayethi, "Hayi, oDudu bafike bangitshela, banginika i-list of the people that I must kufanele bephumile ngesikhathi esase chief whip," only to find ukuthi ubaba kwaleyo nto akayazi. Fine, selenzakele icala, babuyela bayo-negotiate udaba labo. Every day fanele ngiphendule oma bathi abasaphenduli, bagcwele iy'nkala, abantu bayaxoshwa, bayakhishwa endlini, public works, but there are no ama-notices okubakhipha ngokusemthethweni. And uyazi ukuthi iphalamende lithola linenkinga ye-organization whereby khona ephalamende, ngikhuluma nge-National Assembly, not like the provincial legislature, noma nayo inotakulayo elixakile khona, bayithole kufanele bephakathi nendawo phakathi kwama-members asebenzayo in parliament, e-deploy organization, the very same organization ekufanele ingabe imele abantu. Kunabantu who have tried to commit suicide here, kunabantu asebe, I don't know, angikwazi nokuthi ngize ngichaze. Abantu bayeza ngoba bayithanda i-organization, bayeza with i-hope ukuthi there will be change ngelinye ilanga. For the last time they are betting kulokhu ukuthi mhlambe uvo lwabo, if they can get a chance to see ubaba eduze, mhlambe kunezinto engafika endlebeni zakhe zenza umehluko. But that isikwenziwe that a number of times. Sometimes abantu bebafika, bafike eNkandla bejikiswe iy'ngane egcekeni because ziyaweya ukuthi who's bringing what, yini ezongisiza mina manje, yini engizo-capitalize kuyo. The very same thing ithi ingaka-implementwa, zigijime zotshela abantu aba-wrong. Uyobabona isigijima everywhere into ekufanele ngabe isayo-implementwa umuntu okuyena obekelwe one-responsibility yokukwenza lokho. Like kukayiphethe, asazi senze njani. Yeah, just yesterday kade o bishop uthi uTsekedi naboTebe bawine i-case yabo ye okay, batholile i-interdict because it's not a final order yet. Bayitholile ukuthi ababuyele emsebenzini. Like if i-organization imela abantu, angikhulumeli oTsekedi ngoba kuthiwa ba-special or whatever. The same thing njengamanje okuphuma okuthiwa umama uMary in Mpumalanga, where u-advocate uMkhwebane is deployed, kuthiwa i-case uyiwinile, i-organization did not isa-appeala that decision, that judgment by inkantolo. Like mangaki ama-cases that we have in court? Why are we even there? Imuphi kanti lo mthetho enithi niyoshintsha ofike? You can't say uNxamalala, we defended him so much that umgiliji kwanamhlanje uphansi because ubekade phambili umdidiyeli wamabutho, the very same giliji umndeni wakhona okhohliwe namhlanje. Fanele ngiphinde ngibone ukuthi umndeni wami giliji udla ukhisimusi uthathaphi, ngiqale phansi ngibuyele koMakhanya. Nabo Makhanya njengamanje bagijima kwi-National High Command, bakhohliwe. It's surprising with the very same people who are supposed to be defending abantu ababaholayo, abantu bayibheka bona bodwa ngaleso sikhathi, ukuthi ngoba sekungenile ngonyawo, it's okay. Ukhohliwe ukuthi why are you even there in the first place? Why ufike kanjani in the first place? Yes, some people maneuvered indlela zabo, bafika la bafika khona ngo-wrong, but why kuzothi seningenile nikhahlela icapha for abanye abantu, laba abantu that ebenishizela nabo even on the ground? Kanti le organization isimele bani? The very same organization ekhiphela the likes of oMpisane and others ama-invitation okuthi beze kwi-celebration ye-organization, and tickets are selling for 2 million ukuze ukwazi ukuhlala eduze kababa. And uma uthenge leyo ticket kwi-suite, then you'll also have i-dinner where you'll share a table with ubaba. What about the people ebebegijima on the ground nobaba? Today kuney'ndonga ey'nkulu ey'ngaka, sekufanele the hawkers on the street namhlanje. The very same organization thina singakaze siyivale the borders, ama-rights okuthi i-organization ikwazi ukugijima ngawo, isikwazi ukufaka imingcele, ifakele ama-hawkers, abantu bethu who are selling on the streets, the very ama-vendors who are selling iy'kipha lezi ey'thengiselwa abantu. Shuthi umuntu ongathengisanga ngakubo, i-quality sizo-check-wa yibo today. Ibona sebevala iminyango njengobani? I-organization kwakufanele ngabe the minute i-brand isebenza, kwakufanele ngabe iyalokho yonke leyo mnyango ngokwama rights elokho, ngokwama rights e-organization, but ayikazi izilokho. Ubani lo smart enough to have indonga for our very same people that thina esibheka ukuthi bathole isinkwa kusona? Kanti imiphi lemgomo emisha esifika thina esingayazi, esingavumelananga ngayo? Yes, asisho ukuthi akube kayiphethe, but ngesikhathi kufanele kosizwa abantu koyitenga kotho ngathi mangabe kufika ikhukhula, bekusebenza the very same people abangabhekanga ukuthi fanele ngibheke ukuthi kuyi-quality. Bakhiphe emaphaketheni abo okugcina, bethatha their own groceries, benza sure ukuthi leya mndeni iyaphila, iyaphekelwa, iyagqoka. Abantu bekhokhela ama-waterkan, befuna ukuqinisekisa ukuthi abantu bayahamba, abantu bethenge, bethatha amagrosa abo, bahambe bayobheka ukuthi izalukazi mazibe kolayini ziyakwazi ukuhola. Their families alahlekelwe ngokujoyina lo Mkhonto weSizwe. Even members are on the ground today. The very same leadership is nowhere to be found to check those families. Ngabe angiyazi umsebenzi wami, ngabe ngiyazi responsibility yami if I allow that to happen? Luckily, things are happening already as promised ubaba mangabe kukhulunywa after my clips. We will be seeing at least plus or minus seven of ama members ababonakala kuma key structures, bese bebonakala beseqhulwini, besuka kuma position abagxamalaze kuwona. I hope kuzokwenzeka as promised. We have up until Wednesday to see that. But there are other things, imqathango esibekelene yona that we need to see it bring about change. There's other point that I need to clarify to our beloved people. If we are saying ANC in our province, we are saying EFF, we are saying NFP, iyahlangana noMkhonto weSizwe Party, bese bethi abantu asifune lutho nento to do with uRamaphosa. URamaphosa doesn't have an organization. URamaphosa is not ANC. URamaphosa is not the founder of ANC. He's just a deployee. Someone who was voted by abantu abanamalungelo okuvota, abakwipolitiki. Now, if you are saying i-ANC kaRamaphosa in this province, kule province ibisi understanda imandate kufanele ngabe iphethe the provincial leadership of ANC. Uma kuhlala phansi kukhulunywa, it's black on black esikhuluma ngawo olwayo like here. Do you even understand ukuthi nibhekene nani? So that says a lot about you. Khona abawesika bathi ngesihlangane ne-EFF, kanti uma ngabe kuthiwa i-MK eParliament ikhona, ihleli ne-EFF nama-seats awu-2 we-EFF. Why are you saying ngenzeni college, niyenze coalition with uMkhonto weSizwe Party? Already awu 39 ama-seats e-MK in parliament. Uma sithi 40 ngoBarnes, it means 40 40, sekunga uhulumeni lapho usengafanele aqale phansi noma even ukhetho uma sithi 40 40. But kukhulunyiwe already, abantu bafanele kuhlanganiswe lo hulumeni, but kuma abantu abangazi lutho nangokuthi kahle kahle into esibhekene naye yani. Do you even understand ukuthi what is this thing that you are fighting? You don't understand. Kusho ukuthi thina as not just only South African, black South Africans, ibona kuphela abangahlangene. Other countries ahlangene, other nations ahlangene, but what is your problem as our country? You are good to say umuntu uthengiwe to do 1 2 3. You mean to say mina, the very same person oboshela ukuthi kade ehambe yolelwa abantu bakithi abamnyama ababoshwe yibhunu kwa ukuze siboshwe, because lawo mabhunu abengenamandla kuthina ukuthi police station yase Point ikwazi ukusibopha. I can send you that application yokuvacate, ye-order yokuthi kuvacate that building. That application, it's addressed to myself, it's addressed to amasosha oMkhonto weSizwe ebengihamba nawo, it's addressed to i-police station yasePoint, it's addressed to the minister yamaphoyisa. Those are respondents to that application yale building ebesiyihuba. Abafika amaphoyisa athi kithi ayifuni information kuphela. They are working with our information njengoba busy bebopha uMkhwanazi, 'cause bathi bafuna that information kuphela, 'cause thina sesiyaboshwa futhi asinalo ilungelo. Bahamba bethi bayofuna ini? Ama-warrants of arrest, so that they will deal with those things abalwa ngazo. Kuphi? Sisebuildini esemlonyeni, ekhaleni le-terminal, le kuphumela khona zonke lezi zinto ade bebenefitha ngazo la eThekwini. The very same hotel elake lavala, livalelwa ama-drugs, the very same hotel abathe uma besikhipha kwe-building sabuya lawo ma-drugs esephumile in those rooms besikade sihleli siwagadile. Zibuza ukuthi why so many police? I-state asinama-resources, but kwaphuma inqwaba yabantu yahamba yayobopha mina. Yini le ngaka bese ngiyinyathelele labani leli khona elingaka? Njengoba ngumuntu wesifazane, ngisho ungangithumela iphoyisa elilodwa lesifazane elingafike lingiqhobe ngempama, usho ukuthi ngathiwa ngilwela lelo phoyisa mina ngedwa nje. Awuzibuzi ngani why so many state resources aphuma? Because aphumele mina ngedwa. Well, the other time amasosha agcine seya wonke eseyoboshwa nakhona, and those people akushongo other people, our very same members of this region, ibona babefonela ama-members bethi phumani lapho, 'cause baney'ngane nabo ebezilapha emabheyisini ebesikuwona. Bathi phumani lapho, nizodutshulwa, nizobulalwa. Kusuka i-NIU, SIU, bagijima ngoMaritzburg, phumani nizobulawa. The very same members of the very same organization engithi Msholozi akabuke labo bantu ukuthi kwenzakalani, ibona abakwazi ukuthi i-state, because bese kuyilamabhunu against the state, which is myself, amasosha, uhulumeni through i-Point Police Station and u-Minister of Police. Kwasuka i-district egameni likaMsholozi athi uZuma usethe, ngithi Msholozi, phumela obala, ungangeni ey'nkingeni zegama labantu abahambe bawusebenza igama lakho ungekho even aware of that. Kunabantu namhlanje abafuna iy'mali zabo ezingenile with i-hope yokuthi izosiza abahlwempu, with i-hope yokuthi izophakela laba bantu abagada uNxamalala egeyithini, lamasosha agada uNxamalala egeyithini, with i-hope yokuthi le izoshintsha iy'mpilo zabantu abaningi, but they did not achieve that. I'll ask people to post those things la in front of you, because it's like shuthi ngikhulumela abantu, mina ngiyahlanya ekhanda bekho. There are so many, after those clips engiwapostile, there are so many ama proof of payments, ama cases, izinto ey'ngenile that people are ignoring, ezenzeka yonke indawo in this organization esikhuluma ngayo. I'll go back to this case ecritical kunawo wonke. Ngifuna umuntu ohlakaniphile ahamba wehluzela le nkulumo. Ngizovala ngayo because ngiyavala like right now. Angifuni ukukhuluma kakhulu because ngiyabona ukuthi abantu bane problem if ukhuluma kubo more than 10 minutes, already abakuzwa. Ngizovala ngenkulumo, ngenza i-example esimple. Nxamalala unabantu today aba fundraiser left, right and center, but badeclare leyo mali yashonaphi, because you don't know ukuthi ishonephi. Khona ngisho ama-accounts apersonal abawafakayo kuma-post abakhiphayo apersonal, o-Capitec account ama-individuals. I'll talk about afike acela ihhotela to ukubamitha halfway. Babacela, bacela mahala i-venue, bacele mahala ukudla, bacela ama-comrades a-contribute for i-event ukuthi ibe khona, bacela ama-comrades to buy the seats, bacela ama-comrades to buy i-material, the branding, market the event, the special gala dinners. La asezovimbela laba abantu abanga-affordi. Manje sekufanele kuzomntakabani ukuze amaphakethe ama-individuals acebe. Ngizobuyela kwi-example, Nxamalala, engizokhuluma ngayo ethi I'm talking to abantu bakaNxamalala specifically who are saying I'm attacking uNxamalala because I'm protecting uNxamalala. Bathi phumani kwi-building enikuyona. Afike uZuma, akekho umuntu ongambonanga. UZuma ethi uyangi-arresta kwi-police station angayazi ukuthi eyakephi. Ubekade esebenza egeyithini kaZuma, uzalo kaNxamalala. OBhutzo, umkhongo wami omkhulu, bayakwazi lokho, uBhutzo Zuma. Uma befika bezobopha lo Zuma, akekho umuntu ongambona ngathi ngizoboshwa e-police station yase Point. Yiphi i-police station yase Point 4? Akasho ukuthi yase Point, i-police station, cause ngimfundisa ama court documents. He can't tell me ukuthi akafunde ngaleyo ndlela ukuthi ngeke aze akwazi ukufunda those documents. Already lelo cala lasekwele state, because there was an unlawful arrest. Emangalela bani? Emangalela amaphoyisa, emangalela i-state, the minister of police, let alone ukuthi the very same court papers, yena uminister, i-police station was the third respondent and the minister was the fourth respondent. Zibuze ukuthi why. Number two, uyafika-ke uZuma, uyangicaphuna, uyangibopha. The rest ngeke ngize ngikuchaze. The third time ezongibopha uZuma, kufika uNgubane-ke that time, okuyena acting masteshi wase Point. Uma befika bazobopha kwi very same building yogogo abanjani abekade belwiswa yilamabhunu. Lamabhunu angibhalela incwadi athi sesihlulekile, ayilethe ofisini lami, sesihlulekile ukukubopha, amaphoyisa are not doing anything, as a result we are sending incwadi. Babe beyiletha leyo ncwadi ebhalwe abameli babo, bethi angiresponde within iy'nsuku ey'ngaka kuleyo ncwadi leyo, or else they will lodge ama-court papers. Kusuke the very same office, leli office elinama MK members here eThekwini, elihlulekile ukuthi lilanda amasosha because awasasakhambi to into ababafaka kuyona ehlathini kufanele bayenze. Kuthiwa amaphoyisa, amasosha asenza umsebenzi wami ongesiwo umsebenzi wami, okungumsebenzi wasendlunkulu. Ake kade kunomcimbi endlunkulu on Friday, akekho umuntu ongawazi ukuthi amasosha, amatoyitoyi, ingonyama yawalotsha kwenze njani. I'll send you the clips aleyo at that event so that you'll understand better, because uyabona ukukhuluma komuntu ongayazi impi abhekene nayo kubo nje, it's about power, it's about ikhansela. Ikhansela is nothing to what sibhekene nayo. Ikhansela i-system esiyikhandelwe ukuthi for 5 years, lama terms eniwahubhayo ka 5 years awokudistracta nina against ubuholi obuhleli for lifetime, obusebenza ngamakhosi ey'ndaweni. Abantu abawafunda amakhosi because they don't understand kwenzakalani emakhosini, but uma sebengenelelwe izinkinga, sebexakelwe inkinga, bayakhumbula ukuthi inkosi uyena kufanele abheke i-subject. The very same people ababadidisayo, if sebefuna ama-consent for i-development, for i-mall, for ama-minerals, for anything else edinga ukuthi bayithinte emhlabeni othinta leso sizwe, itholakala kulamakhosi that you undermine. The very same people, angeke uze uwazi mawuhlala eSkomplus, angeke uze ukwazi mawuhleli ebarracks, ngeke uze ukwazi mawuhleli eflatini, ngeke uze ukwazi mawuhleli emqashweni lokho engikhuluma ngakho, because you don't own anything. You don't own i-property, you don't own i-land or a piece of land ekufanele uyisebenzisile ikwazi ukukuphilisa wena ithukuthuku zakho. Ngeke uze uyi-understand ilanguage engiyikhulumayo. You'll understand ilanguage la uzolinda khona ikhansela likutshela ukuthi i-transformer izofika, ugesi uzokhanya nini. But ke those who understand ilanguage engiyikhuluma, aba-understanda ukuthi impi ekubhekene nayo yini. Bengikwi-story sokuboshwa kwethu. Uma sesiboshiwe-ke namasosha, sigciniwe, because khona abakwazi ukugiya ngokuthi saboshwa. Umuntu akazi nokuthi siboshelweni. Siboshelwe thina the foreigners ahlele emhlabeni wethu, akhiqiza ama-ID nama-passport, ashadisa abantu without ngama-documents ayi-fake. The very same buildings, if you check our clips, the very same buildings esiwahambela, sinabantu thina abenza ama-drugs, abenza ama-money laundering. Instead they didn't even look at those things, bagijima bazobopha thina, causing i-destruction. Baqede baye bakhipha labo bantu, bayikhipha lezo zinto. Zikhona ngoba ziyi-evidence. Abanye bahleli because ba-protectiwe, good for us. Ezinye zezinto siyayibona thina, sibhizi siyamaka kwi-profile yethu ukuthi yes, uMkhwanazi noNtuli bayakwenza lokhu abakwazi ukufinyelela khona, but kukhulu okungale kwakhona. Sibe ney'ngane thina here in KZN and in other provinces ezifile zibulawa izinto not laba bantu bokufika base-Afrika banezono zabo, but niyibuka aniyazi into enibhekene nayo ukuthi akusiyo yodwa into enibhekene nayo. That's why I had to tell you about umhlangano ocelwa base-Ethiopia with indlunkulu yakaZulu, ngoba ugovernment wethu uthe abahambe bayobhalisa ama-permits. Khumbula ukuthi ngitheni kuwena ngama-billions that were injected to rescue you. The very same people abafuna ukuzofaka iy'tolo bona in the very same time townships, laba abangasanikile lawo ma-billions. You'll see abo Pick and Pay, Home Affair, or Home Choice, you'll see even or Mr Price Home, or those outlets ekufa the retail business ekuyiyona ezoba nkulu in our townships, causing i-destruction. Sizobulalana sodwa. Abelungu abamhlophe and those colonizers ave be smart in their business. Abafuna ukuthintana negazi lenu, nizochithelana lodwa igazi nina ninodwa. And if it's not ANC, IFP, EFF, whatever, it's black on black. If it's not that, but kuzoba ukudla okusinqumayo, 'cause sibhizi silwela izinto ezingasiyisi indawo. Asikwazi nokulwela our own food security, icontrol yithi. Our agribusiness chain azikwazi ukucontrolwa yithi. Kunezinto ey'ngena behind our backs, ayikwazi ukucontrolwa yithi. Angifuni ukulahleka kakhulu endabeni yami ebengiza nayo, engifuna niyefakele ibuko. Sizoboshwa nalamasosha asemthethweni. By the way, akusibo sagila sami labaya, the very same Sholozi uma engenile ku.